Papa. Hey ubuhle bakho ntombi vele ngenze ngazithembi ngoba ngithathekile Azubuhle bakho ntombi vele ngenze ngazithembi ngoba ngithathekile Natal Ngibuya very soon. Ngithi into engizoyibuya. Ayikaze yabuya nangumbuyazi. Kanti yini bele kube ngirequesta labo mashandu. Hayi mansuka. Hey ubuhle bakho ntombi vele mwenze mina ngazithembi. Vele ngithathekile. Ubuhle bakho ntombi bungenza mina ngazithembi ngoba ngithathekile Ay Ubuhle bakho ntombi vele mwenze ngazithembi Ndi right fondini njani wena Janzo ngiyawasekushisa ngama hey ngathi ngenze iphutha ukuvaliwe into Ukuphi uJix nomNox basegoli nsempumalanga mina Sawubona Polite uyaphila Hey ubuhle bakho ntombi bungenza ukuthi mina ngazithembi kodwa ngithathekile Qala ubuhle bunje njengelanga liphuma kulezo ntaba zokhahlamba mina ngani yabantu ngiyakuthanda we ayikhohlwa lokhu off bafo uyazizula cela ungizulise nami awu ngenkunzi phela mina nzino Vivilicious mfadla menti hey wena mbhemu negama lensizwa yami Thanda nami forever nina forever kids Hawubakethi mvelaso velelangeni sawubona Ngihlale ngisave ama video akho but I'm scared to follow you are my biggest fan Shem Huh I'm your biggest fan Okay mama But I'm saying why sawubona sweetness kuthi angife manzini uma ufuna ngikhiphe izimbuzi engamkhuza ukuthi angasi Yeah khiphe imbuzi wena shit Azokuhlekisa mina Bola ukushisa kabene hey man it's hot Pumalanga kuyashisa guys Special line balance hayi kuyashisa Nekuphi eMpumalanga sodlana inyama ngoba ngithathekile na Hey ubuhle bakho ntombi vele bungenza ukuthi mina ngazithembi ngoba ngithathekile Nkosi yami Sengisho ubuhle bakho ntombi bungenza ukuthi mina ngazithembi kodwa ngithathekile Ngiyakuthanda Uphila kahle kuphila nawe Ngiyakuthanda dali
ngisenilal sprays awu sekudeni nesprays ngiyadlala ngaza nokwazi kuphi kodwa kusekudeni mangisembalenhle uyezwa nje mbalenhle nail sprays sekudeni ngizwa la nasolimini nail like nail yabona ngathi inweb nail bese kuthi spray T hawu yayizwa nje lonto hawu incwadi kaZungu ayihlale kahle la ngihlule inkomo mina yangenzani emva kwalapho sengisho njalo yangenzani inkomo sengisho njalo emsebenzini wenze njani eDurban eJoburg nibos follower sonkondlo nathi sabantu eBergville kanjani beningasifollow ngathi kwa wena ubhenje uthi ngizokufollow kodwa uthi angifollow wena uthi ungangifollow mina never kid you are playing slow ingoma fast ngishiyeleni wena ngifuna uact mntanami lapho act ngifuna uact kakhulu lapho awu ungifollow manje awuzafika uphethe ukudlala lithatha ifollow lakho kade ungazi kade ungangifollow sonke lesikhathi usungifollow ngoba usufuna ngifollow back akahamba njalo ngiphethe ikhanda yezo uhle bakho ntombi vele mngenza ukuthi mina ngazithembi ngoba ngithathekile ngiyakuthanda futhi kuphila nawe kuphila nawe khona ingane emzulu ecula amandiya ngale niyabashaya yabashaya bezo niyamuzwa wechipa anti lengane ecula amandiya iwazelaphi lecula amandiya ngala kamakhelwane awuyizwa ilindiya nayi lengale lesegate lapha khathi shaya indiya ngazo libone idlala ingoma la iyayicula futhi hello Nice to meet you. Where are you from? South Africa. South Africa. Okay. Nice to meet you. Would would you like to talk before we battle? Because I want some communication. Or you just want to battle? No English. Oh, no English. Okay, fine. maybe you find someone who can communicate with you. Because right now I want to chilling and I want. Khohlwa usuke inkunzi khohlwa impela ke khohlwa kaningi ha khohlwa uzungu ha khohlwa angeke phela hayi phelile English madoda phelile yazi ubuhle bakho ntombi vele mngenza ukuthi mina ngazithembi kodwa ngithathekile awusingisi asikho madoda namhlanje kushisa kabi ukuthi ngidlalisa isingisi kwenzani lena sengichofe lapha ngisakwazi manje sabathe ngifuna abantu angibaboni lana nangophindile uRishe sanibona sanibona aw khala bempatha man kushani no
khala bemphatha namuso lokho ekhuphukile ngesindiya. There's something wrong with this life ke manje. Abantu engifuna ukudlala nabo abaveli khani bevela ke. Ngiyazi nje. Abantu engifuna ukudlala nabo ngibaboni madoda. Oh, kufanele ngenze ngazithembi ngoba ngithathekile. Ngiyakuthanda ntombazana. Madoda, kwenzakalani lapha nge-network yami? Isiqala into zayo ke ngitshela. Siqala izinto zokufuna ukubukisa ngami. Abantu abangaka lo muntu. Hello. Hi. Hi, how are you? Great. Awu, madoda. Ekulezi insuku phela akulayiveke ebusuku nixoxele bangani bami ngo-9:30 akwenzeki. Ungiphathela ibhanoyi lapho mawubuya. Hawu ngizobe ngiliphethe cabanga uzolilanda lapha eKing Shaka International Airport. Uzolilanda ngizobe ngiliphethe. Aningidlalela phela, aningiwinisa fast quick roses. Hey ubuhle bakho mntanami vele ngenze mina ukuthi ngingazithembi ngoba ngithathekile. Iseka khona okuhle. Akuchuku kule gadi, akuchuku. Kade ngikufonela ifoni yami awuyibambi yini inkinga yakho? Madoda, sinenkinga ke manje. Yokuthi njalo ngesikhathi sokuba live ngisuke ngibhizi. Angazi uthiwani le. Let's try to there's a bonus mission guys for 50 seconds that is coming. How uzobe ku times 2? Azizameni phela ukuthi sithi ukuthi task. Yes sis. Hey madoda. Ngidubile. Why? Nginebhadi nje mbafisa nginagesi. Abuye ugesi ebusuku ngaba live 1 rose guys. Abuye ugesi ebusuku ngaba live ngalala avuka ngekho futhi. Ngiphila nje impilo yokuhlala emotweni kanje. Ukuze ngikwazi ukushaja. Ungidubeleni. Ansi ndumandumane bo. Times 2 coming guys. If you have a glove, sidlaleni kulo times 2. Put the glove bese siyabalela. Hello Phili. Are you good? Oh, times 2. Wasuyidotisa manje kokuqala, qala phela times 2. Kodwa lona unoma wave Jama Markless.
It's nice seeing you, brother man. Guys, let's all play on the glove. Touch the glove. Let's go on the glove. Let's play on the glove. Thank you so much, Chama Maglas. Let's all play on the glove, guys. Touch the glove. Donuts, caps, money guns, galaxies. On the glove, guys. Bafethu bayindlalisa uJama Maglas yedwa on the glove. While sikhona singamazungu nation. As double tap asidlali. Yabo why ke ngiba offline ngingayingeni indaba yenu? Ngcono ba niyabona. There's a boost, guys. There's a times 2 and a boost. Can somebody snipe? Sizameni ukukhuphuka nje ngama-donuts and caps. Waze wasithwala Jama. Waze wasithwala. Athi nje amazungu nation asiyingeni. Ngiyakuzwa lapho uphindile. Nathi isina ezimpompe ka siyabuza bohlo. Inhliziyo nathi isina inhliziyo ezimpompe ka siyabuza ubuhlungu. Guys, watch out for a snipe. Watch out for a snipe. Thank you. Chama Maglas, you got yourself a glove. Thank you so much to everyone. Was double tapping, was sending the gifts. Siyalebuga. All right, let's go to Lioness. Lioness is strong, guys. So watch out. Hello. You good? Where you from? Lioness, I always tell you, South Africa. Africa? Yes, I always play with you. Okay. Double tap the screen, guys. Let's Yes. Я помню, друзья. Sorry. double tap the screen, guys. Let's move. There's a times 2 on the clock right now. There's a times 2. Can everybody double tap the screen? Send Две donuts. иголки. Ой-ой-ой, 3 иголки осталось. Пора Max. уже пора обновлять. Yozwala Maglas yezwe. You are fighting. Double tap the screen. Let's move. Share the live to all the other snipers in the nation, guys. Babi Zimbabwe corner nabo. Давайте, ребятки, давайте все вместе. Потягушки, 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 да. Team. Да, потягушки. Когда эти трет подадут мне кекс потягушки. Эти слезы не мои. Double tap the screen, guys. Let's move. Bambi khona lakho nje ngibambe lami nami. Libambi khona lakho. Nami ngizolibambe lami. Libambe lakho. Nami ngibambe lami. Guys, ama roses or shit target. Swafakeni. Ну, потому что у меня там нет работы. Ну, типа, если бы, возможно, там работала, я бы, наверное, оставалась на выходные. Ama roses madoda. Я делаю все в Минске, поэтому я живу в Минске. Ну, типа, есть большая разница между этим. Алло. Кого за ушки потягать? Никого. Swafake. Что за предъявы в мою сторону? Я вообще не понимаю. Да, Когда я клиента слушаю голосовой, у тебя такое лицо, когда я клиента слушаю. alright, Алло. times 2. Так сон на меня наезжают, я не понимаю. Меня Times 2 спрашивают, is «Лиза, about почему to ты не start. живешь в горках? Я говорю, зачем? If you have a glove, please put your glove on, and let's all play on the glove, guys. Let's ensure to play on the glove, please. Times 2 on the clock, Bafethu. Danko. On the glove. Thank you, Bafethu, Mr. let's go. Zangu, for charging your iPhone 13 that you bought cash. Where's Zung? Susale won't. Ayibona emhlobo yami.
ngisuselana ngalinga ukuthi nasiyayithanda. Thank you so much for playing on the glove, Jamama class. Guys, let's all play on the glove. It's times 2. Lapha silekeleleni uJama. Asimlekeleleni yazi udlala yedwa lapho siba 169. Udlala no Thimboba nomsizayo uyaya noMashamasi nomkaShobolo noTholakele. But nje udlala like solid nje uyedwa. Azameni bafethu ukuthi simlekelele how. Duty calls, man. Thank you so much, man. Thank you so much. Enjoy the day. Work well, brother, man. Yabo Jama ehamba sesizodliwa ke bafana bami. Yeah, I'm gonna gift double tap screen at least. Double tap on the screen at least. Ubuhle bakho ntombi vele mwenza ukuthi mina ngazithembi. Thank you so much Yaya. Ngiyakuzwa lapho ngeRose. Avulidedele iRose. Fan status is frozen. Why is it frozen? Mafethu, watch out for a snipe. Just watch out for a snipe. Watch out for a snipe, guys. Being a snipe, see corner. Watch out for a snipe. Back at the being a snipe, see corner, my daughter. Sit to couple and be number by born. Watch out for a snipe, guys. Watch out. Bye bye. Have a good day. Okay, thank you so much. Thank you. Jama, you yourself at love and a mist. Thank you so much. Everyone was double tapping, everyone was sending the gifts. Let's go to someone else. Let's see if we find another match. Lubambisana nje madoda. Ubuhle bakho ntombi vele benza ukuthi mina ngazithembi. Try to see if there's someone who can play with us, guys. Try to see if there's any B1 or A something. It's a request, Ala. Hey, but it's a accept match when a man. Hi. Hello. Guys, mag-tap kayo ng screen. Guys, tap. About FNB. Bathi ba FNB ngimuhle manginamali. Wenzeni? Let's all double tap the screen, guys. Double tap the, it's times 2 buffet. Double tap the screen, send donuts, send roses. But just still now times 2 my daughter. Now times 2 bapem masambeni how? Sambeni bapem. Ama donuts ambalwa nje. Udu. Ngelanga liphuma. As double tap on the screen. Sibaningi ngabi madoda. Double tap on the screen. Akudli lutho double tap nje. Double tap nje. Ungichofoza isiphongo nje la, uchofoza isiphongo. Yazi ngaze ngoma. Ngomela amanzi abanda mpo. Chofoza nje isimongo. There's a times 3 coming, guys. Low times 3 low. Let's ensure to do the most. Guys, I need 10 roses. Ungafanje ama roses out 10.
Ama-roses nje awu-10 bafethu. So-reach i-target. Asi-reach i-target ngokushesha madoda. Sothola u-times 3. Ngiyasiwina nusingenawo u-times 3. Everybody send a rose. Bafethu hayibo ama-rose madoda. Nakho singasi-reach i-target. Na-rose awu-10 nje. Bukani useyi-reach i-target lomntwana yena ngale. Naze langidayisa niba u-216 irose nje yodwa. Naze nadayisa ngami. Lapho nibaningi. Lapho nje nibaningi. Sizodliwa abantu abancane kangaka. Ngiyawuvala ku-live guys after this match. Ngiyawuvala ngeke phela. Ubuhle bakho ntombi vele mwenza ukuthi mina ngazithembi. Ngoba ngithathekile. Izosishanje lengane le i-reach target yona. Inano level 37 no level 18. U-level 18 ababili. Thina si-reach ngisho target. Akasidli intombazane zivale. Siyoze sibe live kusasa madoda. Kahle nje ngiyoze ngikwazi ukuba live kahle mase ngisendlini yami. Ngitheni ke useno times 2 na ke bukani ke kwenzakaleni ngitheni nakho ya ziyakhala ke manje. No times 2 na ke ngale ziyakhala. Futhi akusosho times 2 beku times 3 lo ngenile. Uyahleka bhuti wetende sidliwa. Kahle nje ufuna ngingabi live ngihambe iviki lonke. Ngibe live mase ngiseThekwini. Nami sengisendaweni yami yokuba live. Ubuhle bakho ntombi vele ngenza ukuthi mina ngazithembi. Ngoba ngithathekile. Futhi ngiyathanda. No angivalelise madoda. Yazi mina nawe meant to be what? Meant to be ukuthi you can't remember I'm your soulmate. Hayibonanga soulmate enjalo. Bashaya kezwe. Ufake nemisti uyasigoqoza ke manje. Siyabonga Mthulosi hawu. Mthulosi uthe wena FNB ukuvalile nje. Usunyuke kanjani manje? Usukwelethelile FNB. Thank you, Ante. Thank you, Chef. Thank you, husband. Okay, umehlo uthola iglove guys. Wathola iglove I think ne-boost. Uthole uneyimanga. Thula uthe wena FNB ukuvalile nje. Usuphuma. Kona no spam guys. Umehlo uthola iglove, uthola iglove. Okay, ngoba sinama glove asithi ukudlala kancane. Ubuhle bakho ntombi yazi ukuthi kungenza ukuthi mina ngazithembi. Hayi bafethu ngikhathele yezwa. Ngiyobuya eThekwini ngitubeke ngiyimvithi. Ngiyobuya nje eThekwini ngiyimvithi madoda. Ayikho into enje. Ngikhathele. Nangu Jolina. Into engisaba yazi ngoba singabi live kanje. Sidlala kancane kanje. We are moving back to be something. Izolo ngivuke simovie. Ngeke phela obani manje lapho.
Angibazi labantu. Yabo, izolo episode A3. Hello. Hello. She's just finding a girlfriend here, sniper. Guys, let's double tap the screen. So okay, just bambisana. Double tap the screen sinyakaza. Yeah, bengisasho ukuthi ngiyesaba ukuthi njoba ngihlale ngizama ukuthi as much as ngibusy kakhulu la eMpumalanga mangithola ithuba ngibe live ngidlala ama game. So ngenzela ukuthi singahlehle emumva kakhulu. Lately siyahlehla kuphela, sihlehla nje kuphela futhi lately. Times 2 guys, donuts and caps. Sisuke A2 sak A3. Yabona kube futhi angiyanga live ebusuku. We're gonna go to B. I'm telling you. Hi, bo. Jamama class and Tuli. Thank you so much. Yeah, bo. We're gonna go to B. And the guys, I don't like B. I don't like B. Someone put a glove on. Okay, guys, on the glove, let's go with donuts and caps. On the glove, everybody play donuts and caps. Let's try to snipe with donuts and caps. Usempumalanga, Zongo, yes, I'm in Pumalanga. With donuts and caps, guys, on the glove. How Jamama class is back. On the glove, kids, on the glove, kids, on the glove, kids. Yeah, ubuhle bakho ntombi vele wenza ukuthi mina ngazithembi ngoba ngithathekile. Yeah. Yeah, ubuhle bakho ntombi bungenza ukuthi mina ngazithembi. Bafethu, asirishe target. Let's ensure to reach the target. 2 roses. Yeah, bengisasho ukuthi hey kunzima bafethu. La ithuba ngilithole enough lokuba live, ngihlale ngibusy, ngene endlini ebusuku kakhulu. So upass 9 wethu ugcina ungeqa ngise ngizama ukcatch up past 11. 2 roses guys, each person send a rose. Ngiyacela sireturn target. Asireturn target madoda, target. Senda nje rose nomunye umuntu asende rose. Ama rose amabili. Ngesihlula ama rose awu2 bafethu. Hawu laba bantu. Ngenzeka sishoda ngerose eyodwa. Thank you so much Thuli. Sishoda ngerose eyodwa. 1 rose ongakayisenda guys. Senda madoda. Hawu. Ayikho into efana nalena. Sifuna nama rose amabili. Yes, siyaya ku B guys, like it or not. Sifuna ngivume. Funa ngivele ngivume ku B, we are going there. And and ngoba ngizohlala la lokho leliviki ngiyophapha mangi B4. Ayikho into nje. Naseqaleni sidliwe ngokuthi bathola uspeed sangawuthola thina. Yabo nje lo muntu no level 30, level 13. Yo. We did not reach the target. Target incane njena. Yazi yawo izungu nation yezo. Nanso ke Rose Zulu. Ngizokubloka nje. Ngizokubloka njengoba ngazi uma uyabhayiza noma ubhayizisa mina. 17 November national shutdown. Aw kahle besiduduzo. Xa double tap screen lapho usiyeke. Double tap screen lapho siduduzo. Ume kancane ngama shutdown. Awusiyeke yo shutdown bakithi. Double tap screen lapho uphume kithi. Ngiphathwe ikhanda yezo. Angikwazi ngisho ukuphapha. Phela ngasazi ngiphaphile mina. Akuphapheki ihlobo. Sabathe ngiyaphapha lutho. Everybody double tap the screen guys. Watch out here for a snipe. Why ungafuni kundifollow? Ngathi na ungangifollow kodwa uthi ufuna ngikufollow. You're not even playing. I will double Ushenga lapha khona uyadla ageji. Watch out for a snipe guys. Abantu bazo snipe. Ngeke bathule match yonke kangaka. Watch out for a snipe.
Ayibhanqa bona intombi yomlungu. Ingashintsha manje lengane. Ingashintsha manje le ntombazane ngitshele mina. Ngitheni ke? What did I say, guys? I told you. I told you. I told you to watch out for a snipe. Ngitshele. Yeah, last one. It's fine. Ngitshelile ngathi bazosnipe. Inkinga yethu sifuna ukudlala kakhulu, but when it comes to into lezi ezibalulekile ngihlala ngisho ukuthi ayikho into ebaluleke njengokureach target yama roses. Makuthiwa ama roses awu2, let's ensure to get those roses, yabo. Because ngeke siwine umuntu eno times thina singenayo. Because uthola isniper. Now times 3, guys. Now times 3. Let's try to snipe up early. No, angeke emsebenzini saMpumalanga. Awumthulo sinojama amaklasi. Danko is thank you. Guys, let's ensure to reach the target. Yes, speed. It's gonna be very hard to win a match. Uma singenaso speed. Uba halo ushayile vele ngale. Ushayilezo. Ufake ini? Ngibona ngale gift ayifakile mina. Yaza ngibona ngamadoda. Osbonye. Ayibo wezungu. Ngiyadouble tap kodwa ayibo ngiyadouble tap kodwa ungakhohlwa mhla 17 November. Okay mfowethu. Uzocheck nansi into ebalekile. Can everyone send a rose? Reach target. Or else sizodliwa. Ngicela rose yokugcina. Can one person send a rose? Thank you so much. Bafethu abangenawo ama gifts ngicela ba double tap. Abanema gifts amancane abafaka ama rose masidinga ukureach target. Yabo. Kungabe umuntu osniperyo aphinde kube uye futhi ozosenda i-rose yokureach target. I don't think it's ngathi siyaba strainer lapho ufuna sibalekelele. Awuni uyazazi i-rose khona. Mase reach target ufake i-rose wena. Na udlala indima enkulu lapho. Awuna i-gift ya double tap screen. Udlala indima enkulu lapho. Yabo. Lapho sobe sibangena. There's a times 2 coming, guys. Let's ensure to times 2. Ngiyagula mina. Ngiphethe ikhanda lezele ebuhlungu la. Angina grandpa. Guys, on the glove, we have a glove. Touch the glove, let's try to snipe. On the glove, kids, touch the glove. Let's try to move. Let's play on the glove. No roses on the glove. Money guns, galaxies, donuts, heads, hand hearts on the glove. Let's go. Loze liphele madoda le glove asambeni. Sinyuke mawala kwi glove. Thank you so much, Jama Mackless. As following Ujama, guys. Yes, that's true. Let's all follow Ujama. House pay. Ngidliwa kanti ukhona. How? Enze kanjani into enjalo umgazi? Njengelanga liphuma. Mina ngifuna ukuba usibari inkunzi. Usibarwani iba phela usibari. Manje lo ndaba wayixoxela mina. Ufuna unginika udadewenu? Cha phela wamletha udadewenu. Ngisalanda amandla kwabeni. All right. Guys, akuphapheki ngiphethwe ikhanda. Yeah, okay. Akhona namanzi akhona banda efrijini. Oh. Hey. Ngiphuza amanzi ngiyafa guys. Guys, watch out for a snipe once again.
If you have a glove, put your glove on. Let's try to snipe. Uzophinda enze lento ayenzile intombazana. One-glove akalifake bafethu. One-glove akalifake bafethu. Angasiphindi le ntombazana. Yebo, on the glove, guys. Touch the glove. Let's try to snipe. Let's try to snipe up, guys. Bazozama ukwenza lento abayenze ekuqaleni. On the glove, touch the glove, let's go. Touch the glove, let's go. Touch the glove, let's go. Snipe on the glove, snipe on the glove, snipe on the glove, guys. Hama glove angaka. Chama, you got yourself a glove and a boost. Tuli, you got yourself a glove and a hammer. Who else? Wait, just a second. Wait. Mahlo, you got 2 gloves. 2 gloves. So Solama gloves are 6. Oh, danko. Bazopopa induku. Bazopopa induku. Thank you so much to everyone who was playing, yabonga guys. Ukubambisana nje. Ukubambisana. Awukho komlungu, lutha ngikho komlungu. Ngithabaza le Mpumalanga. Bafethu 2 × 2. Iglove lokuqala nje wemehlo awulifaka, ufaka elilodwa. Awufaka elilodwa la mehlo nje thasi. Nakia, selikhona glove guys. Thinta gloves zama ukusniper quick. Touch the glove, try to guys, watch out. Konakala madoda. Sesibuyile le sniper sale ntombazana. Oyike bese funa ukuphinda imatch nje. Let's all try to catch up on the glove ngama donuts and caps. On the glove, let's try to catch up on the lo muntu oshaya eqaleni. Uye lo. Uyi level 34. Okay, asibambisane nje madoda. On the glove. Sizodlala kakhulu ku speed. Level 34 lo muntu lo oshayile ngale. There's a ×2 coming, guys. Let's ensure to reach the targets, please, because masingaya reach sizogaxela. Yazi iglove ayisebenzi. Yeah, ingekho ku speed, that's what I realized. Iglove ayisebenzi ingekho ku speed. 2, I think it's drophile. That's the reason why ingayalokho nje. 2 roses, each person send a rose. Danko China, another rose. Thank you so much Mbulazo Mnyama. I think it's because we've been drastically dropping, guys. Fake glove, guys. Fake glove. No roses, no 1 coins on the glove, guys. Let's try to put something from 30 coins and upwards. On the glove, akalifake. Mehlo, Chama, Tuli. 1 glove, please. 1 glove real quick. Thank you so much. On the glove, guys. Touch the glove. Let's try to snipe. Let's try to catch up, Bafethu. Tindaji glove. Let's try to catch up. Jengelanga lipuma. So popular. Guys, on the glove, touch the glove. Let's try to snipe. Yes. Yeah, I think we'll drop away to we've been dropping every day. Like my games is swadlalayo, ayancipha. And the number eswina ngayo ihlale ngaphansi ka 1000 most of the time. So when it's below 1000, ngezwa kuthiwa iglove alishayi. I don't know why. Umlungu ubhizi uyasineka la. Yabo nje mfethu. And umuntu oyedwa ngali lo kade ngimusho nje o level 34 uye lo sibhonyayo. Asithape the screen singapheli umoya. Tap the screen, guys, tap the screen. Ningapheli umoya. Umoya nje ningawufi. Tap the screen, try to catch up. So lokhu silandela nje. We have a boost. So let's try to catch up nge-boost. Let's try to catch up nge-boost. Asambeni madoda. Ezuntaba zukhahlamba. Asithepeni bafethu sonke, asithepeni.
Hey, ubuhle bakho ntombi vele ngenza ukuthi mina ngazithembi. Namgcinani Mthobisi. Namshotha apha Mthobisi madoda. Fan status is frozen. Why? Ubuya nini? Hey. Angazi usuku oluspecific lokwenza into engizoyenza la abakanginikezi. But bengilinde ukuthi bangitshele namhlanje. So angazi. Ngizokufonela ngixoxe. Thando, congratulations, level 2. Yes, yes. Vote for 5. Sniper, thank you for the cherry blossom, Sniper. Thank you, thank you. Johnny Deep Jack, welcome guys. Can you follow our MVPs right now? Mr. A. Why look at ngibuyisela le match ntombazane yazi ngithi ngizoyibhonqula ivele ngifake. Ngoba phela usekhombisa ukuthi uyangibhonya. Hayi usufuna ukushiya ke manje uyongena kwimfolomane zo. Lutho fowethu. Hawu. Sisuka nje. Hawu ayikho into efana lena. Hey. Ayikho into efana lena. Lo muntu vele athi money gun khona manje. Hey bapemu. Asithephe sonke madoda sidlaleni. Ukuze abasniper basithole sisamwe. Asithephe sende nama roses, sende nama donuts. Kune bonus mission ka 50 seconds. Let's ensure to reach the target ngiyacela. Yona into ezokwazi ukusisiza ukuthi sikwazi ukuketch up asimthole. Ngiyabona ukuthi kubaleka kanjani ukuthi sivele ndize zisuka nje. Ngiyavilaphisa ukhopha umuntu mayisesedini. 2 roses bafethu. Danko. Times 2 lozoqala guys. On a glove, ubuye uphansi today. I'm tired and I'm sick. That's why I'm down. I'm tired and I'm sick. It's nothing bad. Just tired and sick. In fact, sick and tired. Why kunga recharge? I don't know. Buza ama-snipers ala endlini ukuthi why are they not sniping for us? Njengelanga liphuma. A glove bafethu eya my phone yazi. Download the app to get coins. Bafethu, a glove please. A glove please. Let's try to snipe. Danko, we have a glove guys. Touch the glove. Let's try to move. Khona glove esinayo bafethu asamenza ukuthi simhuphe. Ngamamani kanje. Ngamamani kanje. Umthobisa uthi angime usakhala. Ukhalelani? Ukhalelani? Kade ngamgcina msho ngo 2 weeks nje ngingamazi these days. Ubuhle bakho ntombi vele kungenza ukuthi mina ngazithembi. Kahleka lo. Ano kasi, siya yung nag-request, in-accept ko lang. Gusto niya pa makipaglaro. Thank you so much, Mr. A. God bless you. Thank you so much.
Thank you. Guys, kindly follow Mr. A, everyone. Kindly follow him. Usephumile ke madoda A ngalena. Nangephuma nabe imvalelisi. Uyaphuma njengamanje. Alikho nithuba lokuthi mhlambe sifake into yesandla la egcineni bese siya sniper siyabaleka ngoba u-A ngale ngathi uyaphuma naba bemvalelisi. Nange valelisi u-A na. Nali ithuba lethu. Madoda bekumele sifake lento yasesandleni njengamanje sifake lokho kwesandla okupink kwenqindi bese siyabaleka awusevalelisiwe nakho ke bafethu lapha nanizameni ukwenza ke uanaba 3 bemvalelisi. seconds left. They have a glove, everyone. Jay, welcome, Jay. Paraiso, thank you for sharing our live, Paraiso. 6 seconds. Sniper! Oh my god, you never forget to snipe. Thank you so much, Sniper. Thank you. Guys, can you follow Mr. A, Sniper, Leonard, Ngeke silungele game yalo yamjita ngeke. Asifuna abanye. Igame yalo yamjita inkulu kakhulu. Namhlanje angisho ukuthi asikwazi ukumshaya but inkulu for thina today. Yebo mama. Ya inkulu for thina today. Iso lami liyadikizela niyabona. Ngizobonana. Ngizobonana namhlanje.